Sizothetha apha as the kids, sizothetha to this wonderful woman standing by me. All I could say is that today we are here together with Mamkhulu on her 50th anniversary birthday. We 5 decades of love, laughter and adventure. Mamkhulu, your kindness, generosity and compassion inspires us all. Your unwavering support and guidance have made a profound impact on our lives and for those around you. As you enter this new chapter, remember that 8 is just a number. Enjoy yourself, stay like that, and so here's to many more years of joy, good health, and making unforgettable memories. Cheers to an amazing aunt and an incredible woman. Thank you. This little light of mine. Speech by sibling, Mrs. N.C. Mhlonyane. Mrs. N.C. Mhlonyane. You should pray. I know this little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. When it's all tied down, you can move on. Oh, what is that? What that's the one to move angenza ngifuza ngoku mina ngiphelele ngikhohloza noma abantu bekhuluma ngikhulumela phansi mandibingelele egameni likaJesu ngiqale ngabaphathi ngaphambili ngibulise
udadewethu, ngibulise zonke izihlobo zami ezikhona namhlanje ngelihle igama likaJesu, amen. Sizokhuluma ngodadewethu, sizi-sisters. Niyasibona guys, ngabelungu. Anyway, we belong this side. Thina apha kanje. Yes. Usisi wami uyitwin lami. Itwin kanjani? Siba u-2 kuphela thina siyimantombazane kumashusha. Fortunately, on the 20th of September 1974, she was born. And then on the 20th of September 1984, I was born. So we are twins. We are 84, double 10, and 1. 20, nam years and 10 1. She ana 10 years. Ongaxoxisi akekho owasekuseni nowasebusuku eselithi. Into esiyibangeke, when is our birthday? Ubani ofonela omnye qha. Then second thing, ubani ofonelwe umaqa. Ngoba phela umama wethu. So uzothi, hayi mayingibambe eqala. Hayi uma khiza selefonini. Mina sengizothi mayifoni uma ngithi ma. Kuba ngoku iqale ngapha. So sibanga lonto ke nsisi wami. Usisi wami ke njengoba esekushiwo apha ukuthi ungu-good hearted. Nje sidalo sakhe unenhliziyo enhle. Size simthethise, uzathethiswe yini? Nami ngizalwa ngoSeptember kodwa mina ngifani yena wenziwa soft kakhulu. So ngibhale igama lakhe usisi wami. Ngabhala nje uthando. Kahle uthandekile. Kodwa ngibhale uthando. Ngambhala lo thando ngamhlukanisa ngama-letters. Uthi wakhe uthandi, she's trustworthy. For the fact that nababelungu bakhe, they are present here. That means uthembekile kubo. So uthi kathandi, she's trustworthy. Then u-H kathandi, that is she is humble. Uthobeke ngendlela esimanga. Njengoba nimbona nje. She is humble. U-H wakhe lokho. Then u-A kathandi uyi-appetizer. La afika khona ufuna kuhlekwe. So akekho umuntu ongathi hayi mina uthanda ngimthandi. Ngoba uhlele ufuna kuhlekwe. Yena mase umhlekisa athi hayi man uzongenza isifiso sami sibe buhlungu. Akakazi athi ke uzomosheka i-makeup shame yayiqala ifana namhlanje. Mina I usually say ukuthi guys nizongimoshela i-makeup singihlekisa kakhulu ngoba sihleka siphuma inyembezi. Then u-N ngathandi ngathi neat lady. You can see for yourself. Niyabazi abantu abasiphethe labantu ababasebenzelayo abayifuni nje into engacacanga, but they've been with her for a long time. That means she's neat. Then uDi kathandi, that is she's a dream maker. Iphupha lakhe lihleli lifezeka. Wayethi mina ngifuna ukuba nomuzi kodwa ngifuna ukuba kude noma nangu bayathuthelana uthi uyafona ngapha ifoni ishiyile Nkosi ubusisi hayi ungale kugogo mawuthi uyafona kugogo hayi bobabini balapho ngempela. So iphupha lakhe lena amaphupha akhe wayihlelesha ethi ngifuna ukubona lokhu nalokhu naleli phupha lakhe walisho long time ago. Kube khona izinto ezimenza adikibale kodwa athi ngo51 hayi nizoyibona into nansi. So uDi kathandi is a dream maker.
ngathi u-I kaThandi u-intelligent. Kuyami kuphela ke intelligent yami kuphela ke. Ngoba la ekhaya bayangifihlela izinto especially mhlawumbe magulu omkhulu. Bathi hayi asifuni ukukusokolisa sizukutshela. Kodwa yena athi hayi mntasekhaya angifuni kwenzeka into ungazi. Uzongitshela all the time. Noma kwenzekani uyangitshela athi ungashoke bazokutshela ekhaya. Kodwa kona mina sengikutshela ngenzela ukuthi ungathuki. So i-intelligence yami manje mina njengoba ngingahlali la ekhaya yena yonke into uyangitshela on a polite way so that mayifika kimi ingabindi. So ngimbeke kanjalo uThandi igama lakhe ngicazulula nokumbona yena ukuthi ubani. Kodwa ke unawo amanye amagama esiZulu. Lamagama akhe esiZulu uthulile. Angithi niyamazi akayifuni into ezothiwa mawuthi ana masihambe somtshela athi hayi sekonakele masale sesikiyeka. So elakhe lesizulu igama uthulile. Elinye futhi igama lakhe uzilungile. Amagama lawa amfaneleyo yena njengomntana kamama. Elinye futhi igama lakhe uSinethemba. Yabona umama engakutshela athi hayi sengikhulumile noma ngathana. Hayi ke ayikho into sazophinde uyisho wena. Sengikhulumile noma ngathana ngoba uyithemba lakhe. Uyithemba kababa hayi ubaba will say no I'm sick but I'll just call Thandi. Thandi will call her doctor. So uyithemba lawo wonke umuntu apha ekhaya. Nami ka konke engifuna ukuyenza noma ngena mali I will just call her. Ithayibo Thandi. Yaphetha mfethu. Inthangi. Avela nyakaza athi ayingizobona. So uyithemba lethu sonke nabafowethu ngokunjalo. Bayakwazi ukuthi bakhulume naye umuntu okwazi ukusinakekela. Thank you guys for everything. Siswami that ukhule uhlelethi kena hayi ngiright ngo8 ngithi emtase asinyukele ku100. So ngisakunika u100 ke ntombi. 50 must be times 2. So I'm giving you 10 decades. We love you as your sisters, as your siblings. Abafowenu bayakuthanda kakhulu. uThixo abe nawe akugcine ube iphiko lethu sikhosele kuwe inkosazana sifunga wena ovusi bafunga yena nobongani osiphiwe bathi udadewethu kababa uThandi ubaba wayifunga ufunga udadewabo ungani osewashona athi ngifungela udadewethu kababa ungani ngoba inkosazana yakubo thina sifunga wena ke dadewethu uqhubeka uyiphathe kahle keep it up in everything that you're doing and we wish you luck all the blessings must rain on you. Thank you. Greetings to everyone, to our very stunning Thandi. Greetings to you and to your parents, Mr. and Mrs. Simamane, and to all your guests that have so lovingly welcomed us today. And thank you for that VIP table, you didn't have to. But yes, it was such a warm welcome, with so much energy in your family.
and we're really enjoying your party so far. Okay? And congratulations on this amazing milestone. You have come very far. You have achieved so much. Tanya's been with us for 20 years. She's become more than our helper. She's become our family. Okay? And yeah, we thank God every day, Tan, that God has sent you to us. And I think we've helped each other over the years, through good times, through bad times. And I think we wouldn't have made it so far if we didn't have you with us. And I know Surav, Cash, Tamara, and Ethan have all been brought up by you. And when we were not there, you were there. You taught them all the correct values, how to be good people. You know, you gave them meals, healthy meals. You know, taught them how to cook a bit here and there, even though they wouldn't listen to you, I know. But you did try. Thank you for tolerating their late mornings, waiting for them to wake up. You know, so Tanya, she's just an amazing person. You know, she's puts herself last a lot of the time. You know, even though when we tell her, Tan, you need to take a break now. You know, but Tan always puts everyone else first, and we're grateful for that. But now this is your next 50 times. This is for you. You have achieved so much. When I look around at all you have done, even just today, your amount of work you put into your party, it's immaculate. The decor is amazing. You're matching everything. Your outfit's stunning. I think it's stunning. Yeah, you look like a real queen today, Tan. This is your day. Enjoy it. We will hope that you will be with us forever. So enjoy it. And I know that the children would have loved to be here, but thank you on behalf of them, and thank you on behalf of Terence and Mandy and Avinash. I think Maddie wants to say something as well. Tandi, I would just want to wish you the best, and may you be with us for many more years. Thank you for all of the love and support you showed, not only to Cash and Sarah, but also to our kids as well. They love you dearly. I'm sure they all wish they could have been here, but we wish you many blessings of everything God has to offer for the amazing person that you are. Happy 50th. Ngoba inhlobo engihlonipha yona amen. Cha ke namhlanje ngikhulumi ngabanye nabo liyeze labusuku. Ngikhuluma ngaleli enkosazana yami. Haleluya. Amen. Engathi nginamabele amile awa ngenxa yenkosazana. Hey. Hayi uthandi bazalwane. Isithando sabo bonke abantu. Sabo bonke abantu. Bonke abantu bayamthanda ngoba kunomusa othethiswayo ngawo. Sithi awuyeke ukulunga kangaka. Amen. Sithi ayo kwakho sekuyisono. Ulungele nengafanele uyilungele. Amen. Ayike bazalwane ngizobonga. Umntanami uthe mayithi ma. Hayi cha. U50 wona ngiyawufuna ngoba nizoba nisaphila nonke niphelele. Amen. uNkulunkulu wasenzela umsa omkhulu egula athi inkosi uthi uzofika khona lo 50
Amen. Ayisibesathi hayibo kuyodokotela wakho phela afane uyabazi ngobaba. Amen. Hayike wamnqoba kumakhoti. Eyibazalwane ngayithini indaba? Wangqola umanqoba ukhona lezwe. Esinye futhi isithandwa sami senkosazana yami. Amen. Engiyithandayo. Hallelujah. Bangihlonipha labantwana. Ake ngikhulume ngenhlonipho bazalwane. Nobenile uyazazi ukuthi wonile. Amen. Abuye Nkosi eze kuma. Hallelujah. Sekhulumile bakithi. Ipuphu le. Ntombazane encane yakamhlonyana. Bakithi lamantombazane nabafana bakhona. Nabo konke nomkhulu. Sangamshinga phandle umuntu angenza umuntu. Baba ndikho kule ndawo ubakazange angenza umuntu. Ake ngiqale ngqome yena futhi. Amen. Yebo umuntu oqala ubunqome. Ngoba ungekube nabantwana ngaphandle kwakhe. Phela abantwana bathekwa. Hallelujah. Hayi ngiyamnqoma madoda nangu umnguni omhlungu ngathi ngilungu. Amen. Ongithandayo. Yes. Nakuwa umyeni wakho kusengoku. Ongithandayo. Ngoba ngikhulume lutho mathehambile. Wangipha abantwana abahle kangaka. Abelungu. Madoda, kanti kunjani? Hallelujah. Ayike bazalwane ngeli bazisi kakhulu. Isikhathi sihambile. Ukubonga abazalwane ngibonga omakhelwane ngibonge kubo bonke egameni lika Jesu abakhona kule nkonzo sizobonga. Akuvamelanga umuntu akathi umuntu kuyabonga nje kokuphila. Abantu abakubonga ukuphila. Yena ke njengoba bonga u50 nami ngithi makafike ku100 umntanami. Ngoba makhona into engixakile ngibe ngibuza Enkosi abokhipha inyama lapho siyopheka. Somfonela sesidlile. Athi nenze kahle. Lithatha inyama. Hayibo. Makathandi makankosi. Anginalutho. Bodingani ma. Hayibo, ayivamele umuntu leyo nto. Uzofika ethwele uyokwehlangana estopini. Anginike konke engikudingayo. Amen. Bonke abantu abami ngithi mangithi hey inyama yikho wonke umuntu uzofika ephethe u5 kg welekile. Amen. Ngiyabonga nje bazalwane. Osazana yami ngiyakuthanda. Ungondlile ungihloniphile. Nabantu abakho bangihlonipha. Ngibashaye ngeke asho ukuthi mawubashayeleni abantu abami ngoba ngiyabahlama besile. Amen. Ngiyabonga bazalwane. Ikhulisa umntwana ngendlela okoba yiyo. Uyabona njengoba sesisixukuthwane kuke kwathi nami mangikhali. Ngathi ayizongikhalisa ngoba ngimahlele ekhaya. Bazalwane monke nje hleze nenyembezi enjabulweni ebubini. Siyabonga bazalwane. Sibonga. Uyabona nje ibhoza yakhe, ibhoza. Ibhoza nomem. Bamphethe kahle umntanami. Ngiyabonga ngithi thank you. Uyambona ubuyisidukudla. Hayi namhlanje akamhle. Ngazi noba ungathi wehlike ebhanoyini. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabonga bazalwane. Amen. Wase wabuhle empilweni yami. Wase wabuhle Ngizoshiya uJohn 9 the story of a blind man. Little this man was blind. Hallelujah. Little Jesus spit the mud and put on his face and told the man to go wash his face on the river Shalom. Into engiyithanda kule story ukuthi lo mfana wayengaboni kodwa uNkulunkulu wenza izimangaliso. uJesu uthi wathufela amathe emhlabathini
wathi akagcobe ebusweni bakhe yahamba yogeza emfuleni ekuthiwa iShiloh. Hallelujah. Into engiyitholile noma engayitholi kule story ukuthi uNkulunkulu mayifika izinto ziyashintsha. Nezami izinto zashintsha. Hallelujah. Ithi lento even his neighbors, even the people ababembone earlier edabukisa babebuzana ukuthi ngabe kusawuyena yini lo mfana kade edabukisa semdlula. uNkulunkulu wayesefikile washintsha indaba yakhe. Oh my God. Nginaloko nje kuphela engizokudlulisa. Ngicela Sibongiwe aqhubeke nendumiso. Ngizocela uBaba Kheso, angeke ngikwazi ukuphakamisa ubaba, ngizocela nje uBaba Kheso masehlabelile uza kwethu kube uyena ozosisukumisela ubaba ozosihola ngezwi. Wase wamuhle wase wamuhle Bile namhlanje babe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi, sikulindele baba, sikulindele njengomzali wethu. Baba ongcwele, singahlangana kanje uma uNkulunkulu wethu onamandla okungekho wena ekugcineni kosuku lonke kuyizwe ukuhlangana wethu kule ndaba esiphezukwayo. Siyakumema baba egameni lika Jesu Kristu, umkhonzi wakho eseza ngaphambili baba wethu onamandla wonke ukudlulisa imessage uNkulunkulu wethu onamandla oyibekile enhlizweni yakhe ukuba uNkulunkulu makayidlulise. Siyala lonke uhlobo lwemimoya ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi, sithi ayinasabeli imimoya baba wethu onamandla engena imelane nezwi lakho, ngokuba izwi lakho linamandla. Izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla uthele phula imisidari yaseLibanoni, wathi liyaphuzisa izimbabala, wathi ngalo baba wethu ongcwele liyadala izinto ezingekho zibe khona ngenxa yokuba lilungele khona lokho ukuba lidalayo nangesikhathi zonke. Dala uNkulunkulu wethu, dambama ngegama lika Jesu, dala baba wethu onamandla obekhona kule ndawo, aphume kungasafani nendlela athi abayingena wangena iyo. Siyathandaza egameni lika Jesu waseNazaretha, inkosi yamakhosi. Thatha udumo lungo lwakho, thatha udumo lokufanele, in the name of Jesus Christ. Amen. Yesu umsindisi wethu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ake ngiqale kubingeleleni. I greet you all. Our guests. In the name of Jesus. Hallelujah. Ngiyabingelela usingaye. Kale wamziba kodwa. Hallelujah. Shema kushayisana amehlo vele wabhekane. Mayibonge inkosi egameni lika Jesu.
Siyabongela ngani yami. Siyabongela kakhulu. Ukuba ube nalomcabango. Sokuthi ake ngibonge inkosi. Ngimeme nje isihlobo. Ibandla abazalwane. Bake bazoba sekhaya. Kubonga inkosi nje bazalwane. Ungashiswanga mpetho. Amen. Kasidla inyama. Hallelujah. Singanukelwa impepho. Hallelujah. Hallelujah. Ngawunyathela ucicane kwabanye. Inkosi mayinibusise. Amen. Imnandi uba yona. Hallelujah. Ungashiswanga mpepho. Ungabizwanga khehle nakhehlekazi. Ela sihambele emhlabeni laphumla. Amen. Umntwana kaNkulunkulu isindisiwe. Xolela izono. Ihamba noJesu. Angisoli lutho. Umnandi zonke insuku. Hallelujah. Namazehla inyembezi one day. Kodwa nje kube mnandi lokho ukuthi ngihamba noJesu. Hallelujah. Impela ke bazalwane ngisukumela ngithi ngizobuza ukuthi awu uphi umkhokheli wami? Owasebrema. Yababona nje abanye uphi? Owasebrema ngomboni. Ayike waqhamuka ke wazisho. Bengamboni. Inkosi manibusise. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Suku olukhulu lentokozo. Siyabonga la ntombazana ukuba ifikele iminyaka dlulile ezimene ezinzima unye mawungasho sibona izinto odlule kuzona akuvele wathi 50 nje kodwa khona izimo ebeziphushele emuva kodwa uNkulunkulu womusa bazalana ayikho into eduduza inhliziyo yami neqinisa umoya wami njengaleli lizwe lithi icebo likaJehova. Hallelujah. Uyabona lapho ngivele ngibe njengenkunzi emilililunda ukwazi ukuthi ngisho umthakathi uqobo lwakhe ngeke eme phambi kwami. Hallelujah. Hayi mina ngedwa nje kodwa icebo likaJehova ngempilo yami ngelivinjwa umthakathi. Hallelujah. Bathakathi uqede ihambela phezulu umsebenzi kwanawe. Hallelujah. Into enginikana vuma uJesu abahlise lapha emafini. Ubuye la simkhonze. Obokhonzayo okholwa egameni likaJesu athakade. Hallelujah. uNkulunkulu kanibusise bazalwane. Ecebo likaJehova ngane yami ngempilo yakho akekho ngema phambi kwalo. Bakhona abazalwa kanye nawe benesifiso nabo sokukhula njengawe abakhulanga. Nalapho futhi asisoli ngoba icebo likaJehova. Kukhona abavela namhlanje ngane yami kujatshulwe ekho nansi indoda izelwe kuyasakusayisa isekho indoda iyangcwatshwa. Amen. Icebo likaJehova. Amen. Asisoli lutho. uNkulunkulu anibusise. Hallelujah. Siyabongela sibali nomkhokheli ubanizala umntwana nje. Hallelujah. Hey, ngithethele ngikhulume sengimdala. Bayazishoma abantwana befuna imishado. Ayo sifake endodeni imgqila zindoda imhliki zihlathe ezingezibhalela. Hayi nendaba kwanaye hayi mlobolanga vele naye hlala zakugele kulowo muzi engalotsholwanga. Ukubongela mina ngane yami uvela uchuza ukuthi ayike esasiteka naye mayengasafuna ebhekele nami ngiziyela le. Hallelujah. Okugcina ngikubongela ngako phathi isinqumo sokwamukela uJesu wakholwa. Hallelujah. Cha angizwanga ngelivo wakholwa phambi kwami wavuma uJesu phambi kwami ngishumayela. Hallelujah. Angifaka amanzini amaningi wabhabhathiswa umntwana kaNkulunkulu sahamba naye wehluleka. Hallelujah. Awe phela ngishilo ngathi ngiyakhuluma. Inkosi manibuse wenze njani? Hallelujah. Kwasho ukuthi uhlanga lwensindiso. Hallelujah.
inxeba ayehlatshwe ngalo lisabhibha noma belethile umntwana kodwa inxeba ayihlabeke kulona wabuyela endaweni yakhe. Haleluya. Sikwamzalwane inkosi mayinibusise egameni likaJesu. Siyabonga abathandekayo. Ngizofunda nje izwi lenkosi, angizukukhuluma kakhulu, vela ngikhulume kakhulu uma kwenzekile iphose chapter 3. Yanixolela nje bazali bani waphethe amabhayibheli ngoba benivele nizile ephathini. Ebebezile enkonzweni bawaphethe. Hallelujah. Yes. Hayi. Enginiphoqa ngithi waphakamiseni. Amen. Bible. Phela abazalwane mawungaliphethe iBhayibheli uthi lo Shumayela kube sengathi usho kuwe. Ngoba vela ufundi phansi. Kanti ukhuluma into ayifunda la phansi. Amen. Asifunde ke bathandekayo incwadi yabaseKolose isahluko sika 3 verse 15 la ngizoqala khona. Ukuthula izwele uxolo bazalwane koningalela ephethe ihlalo wena uzofunda lamazwi ngeSingisi. Yebo baba. Angizokhuluma kwaSingisi. Asifuna ke bangcwele ukuthula kukaKristu makubuse ezinhliziyweni zenu enabizelwa futhi kukho emzimbeni munye futhi ibani ngaba shonga kakhulu ibani ngaba njani ibani ngaba bongayo. Amen. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame nifundisane ngokuhlakanipha konke niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo okomoya nimhubele uNkulunkulu ezinhliziyweni zenu ngokubonga. Haleluya. Nimhubele ngokubonga konke nikwenzayo noma ungezwi noma ngomsebenzi noma ungezwi noma ngomsebenzi kwenzeni konke egameni lenkosi uJesu nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye. Amen. Nanka lamagama ayalandelana ayafana. Kuthiwa lapha futhi ibani ngababongayo. 2 simdumisa uNkulunkulu ngokubonga. 3 bazalwane verse number 17 ziso. Yes. Konke nikwenzayo noma ungezwi noma ngomsebenzi kwenzeni konke egameni lenkosi uJesu nimbonge. Haleluya. Ngiyakholwa sonke la siyazi ukuthi iBhayibheli lithini. Ligcizelela igameni lodwa lokwenzani? Ayikho into emnandi njengokubonga bazalwane. Uyabona umuntu obongayo ngisho noma ungelutho, ungenalutho, uma ezokhala kuwe umuntu obongayo ufuna ukuthi yini engamsiza ngayo ahambe esizakele ngoba unjani uyabonga. Ukubonga kukwenza ukuba wena obongwayo uhleli unesikweleti sokuthi mafika usibanibane ngathi angangahambele ngisile izandla. Haleluya. Yini edala lokho kwenana ingenxa ukuthi uyabonga. Muhle umuntu obongayo bazalwane. Njengalokhu undodakazi uThandi ethe namhlanje ngidinga le milomo. Haleluya. Izothi siyabonga Nkosi ngalo mphefumulo. Amen. Sonke la uma ngingasho sizobonga ukuthi kuze kwaba lapha
uNkulunkulu naye amen bekungelula bezikhona izimpi kodwa uThixo wamazulu wema kanye naye ngakho kulonyaka ka50 uthi Ebeneza kuze kwaba lapha Nkosi nami haleluya qhubeka ke ntombazana umthanda uJesu phila lempilo oyiphilayo kukhulunywe kanje kuwena usaphila inhlanhla leyo abanye kukhulunywe kanje sebefile belele emabhokisini kuqanje namanga uthe bebelungile bengalunganga izigebengu haleluya uthe bezilungile kuze kubrushe necoffee umuntu akhipha iduku abrush icoffee umuntu akabani engavelungile kusho isigebengu esibaqedile abantu haleluya singofakazi uma bekhuluma ngawe haleluya siyakwazi ungakholwa siyakwazi sewukholwa haleluya wayenza inkonzo siyakwazi phakathi enkonzweni kukhonzwa ukuthi ufike ube inkonzo awusona isibukeli nje haleluya ngoba khona abantu abayinkonzweni bayobukela ukuthi benzani obani nathi nimemeza haleluya praise the Lord aloke lithi uphutha ubumnandi haleluya hey kwamnandi ukuba phambi kwenkosi kwamnandi ukuba phambi kwenkosi umuhlukene nezono keleke haleluya thina shumayela lelo bazalwane lokuthi mawuyintombi bayini ke finish once wamkela uJesu nje phelele ubuntombini amen haleluya phelele ubuntombini haleluya unganazi nje phansi phezulu emgaqweni nguwe izindaba nguwe intombi lisakogana ifila elibi ngijabulile ukukhuthela wena haleluya hey ile ifila intombazana uzube namahloni haleluya kisho ubuvila mina amen haleluya Kutwa ngikhuluma ngiyakhuluma manje amen amen ngiyabathanda lamazwi okunye mangishalele ibhikile ezimbalwa one umuntu obongayo umuntu onokuthula kukaNkulunkulu amen into ephushayo ububonge yini la ngaphakathi ukuthula uyabona umuntu ongenakuthula akabongi if you got no peace within you cannot say thank you ngoba akuthula kuwena umuntu ongenakuthula akeneliswa noma ungamenzelani umuntu ongenakuthula akabongi lutho no appreciation why there's no peace within hallelujah but umntana ukuthula ebona isimangaliso asenzelwe ngumzalwane ngivama ukuthi la ebandleni igama elithi ngiyabonga lincane kakhulu lifushane isheshe liphele noma ulisho kodwa into engaphakathi iningi angazi umnabona nathi silinyana uhlangana nathi ePongo ngiyabonga sibani bani uhlangana nayo ngiyabonga kungani usizile ukuthula ngaphakathi kuwena kuthi bonga umuntu ongena kuthula okuqokozelayo la kuyena noma ungamenzelani akabongi ukuthula bazalwane ave ngisho ukuthula lokho kubumba umlomo umuntu ungakhulumi ngisho ukuthula akutholakala kuJesu kuphela kukhona ukuthula ozalwa nako haleluya izile la uthoza igama lakho uthi futhi uthathe njengoba usunethemba nje
bathembela kuwena ma ukhonde baxabileyo nje bazala kuwena. Haleluya. Ayike neyami indlela ivuliwe izakhona lapho. Haleluya. Inkosi anibusise bazalwane. Ukuthula akukhona lokuzalwa nako kuthiwa onkosi yami hayi mayisethulile ungathi ukhulu wakhe. Hayi asikhulumi ngalowo ukuthula kodwa sikhuluma ngokuthula okusenhliziyweni okuthi noma sekuthuke wakuhleba up to nothing but wenze njani uthula ngoba ungenayo into ongayisho ikhona kodwa ukuthula ngaphakathi kuthi thula thula bangaziwa waziwa ngomzalwane ohlale memeza hayi umzalwane uyathula ukuthola phi lokuthula kuJesu kuphela uma ungena Jesu ngeke ube nako ukuthula uJesu ufike enelise wenele amen into ngipha yona ngiyabonga bonga ngenhliziyo yami yonke. Haleluya. Inkosi nibusise. Cha angiphindele la. Kuyinkinga umuntu ongena Jesu ngoba akeneli. Yiyo lento. Eqoma la. Aphinde aqomela. Aphinde aqomela. Ngoba njani? Akana Jesu akeneli. Hayi. Nkosi nibusise. Kwabshongo na Jesu. Ongaziwa lonke leli brema bonke abantu bazi wena. Ngenxa ubunjani awuna Jesu aweneliswa. Kodwa umuntu onoJesu. Siyabonga. Haleluya. Siyabonga ngomyeni ongiphe yena Nkosi. Siyathi lapho umlamba ushada la. Haleluya. Amen. Kodwa ngiyabonga. Ngomyeni wami ongiphe yena. Siyaneliswa amen. Ngiyabonga ngomkami. Nkosikazi yami ongiphe yona. Siyaneliswa. Funa lutho lunye. Amen. Sho njalo nawe thani ngoba ngakho myeni. Owakho umyeni ubani? uJesu. Haleluya. Usho kancane ujikela zimzakho lo. Uthi ngibebile. Xa ukimina. Nkosikazi intombi yonontombi ngidalile ngenxa kaJesu. Haleluya. Amen. Bayinkinga umuntu engakholwa. Amen. Amen. Azawujola nokujola. Tshontsha into zabantu. Sela. Aleneli. Amen. Hayi bazalwane. Anginiyeke ngenxa isikhathi kodwa nje uKristu makabuse enhlizweni zenu. Haleluya. Futhi bani ngababonga bonke mntwana bonke uNkulunkulu bonke sibalo saphila uthole intombazane nje eyakhila ikhaya kukwakho kukwakho. Amen. Haleluya. Mawungena ngena nje mesikhandulile la kwakho ngoba khona ndengela ngaphandle kukamfana. Haleluya. Uthando la kwakho la. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngithanda ukuphakamisa uJesu yedwa. Uyo ongena ensizweni. Uyo ongena kuBaba. Bazalwane. Angene kuBaba. Anakekele ikhaya lakhe.
Yabona ubaba ongeniweyo uJesu unakekela ikhaya lakhe. Amthanda unkosikazi wakhe. Hallelujah. Amen. Inkosi ngibusise. Number 2 okungigcine. Lithi izwi likaNkulunkulu verse 16. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame nifundisane ngokuhlakanipha konke niyalane ngamahubo nangesihlabelelo nangamaculo komoya nimhubele uNkulunkulu enhliziyweni zenu ngokubonga. Amen. Sihubele uNkulunkulu ngokubonga. Sibonga uNkulunkulu ungakuyibhude uthi sobonga amakhehla kaSimamani. Ha. Kodwa sobonga bani? uJesu. Hallelujah. Amen. Sibonga ngasingathe bazalwane. Alibe khona leli izwi lokubonga. Hallelujah. Yabonga. Yabonga. Ngelinye ilanga ngangizihambela nje drive imoto yami. Ngakhuleka emotweni. Elami lokugcina ngathi Nkosi awungikweleti lutho. Akho lutho ngikweleta lona engathi ngihamba emhlabeni nje ngiluswele. Angiswele lutho ngaphandle kokukholwa. Into engidingayo kholwa egameni likaJesu. Suku nosuku ngokukholwa ngokwensuku zonke bazalwane. Ungathi yakholwa namhlanje kuyasakusasa amanqina abheke phezulu. Ngakho Nkosi ngidinga ukukholwa kuphela. Enye nenye awungikweleti lutho. Hallelujah. Awungikweleti imali. Hallelujah. Uma ngidinga uyanginika. Mangayidingi ayikho. Hallelujah. Awungikweleti lutho. Nginenkosikazi. Ngizile benqoma bethu umshadishana noma nami. Akhosha ukuthi umuntu engavuma ukuthi ngothi mhle mnyevo. Hallelujah. Amen. Munye umuntu enganquma ukuthi mhle bazalwane. Ngiyosho ngize ngiyolala ngithi hawu magumede. Hallelujah. Angimazi omnye ngamlandele kude bazalwane. KwaZulu. Hallelujah ngiphethe kahle. Nakuba ngiyaphila. uNkulunkulu usebenzisa yena. Inkosi mayingusisi. Eneliswe. Indoda eneliswayo. Hallelujah. Umama oweneliswayo. Bonge. Umuntu ongabonga ake ngiphinde. Uyohlala phansi manje. Kodwa umuntu ongabonga njani? Amubo umuntu ongabongiyo bazalwana. Akakhuthazi. Nawo bawuthi yamelekelela ugcina ubona ba hey hayi engathi akayidingi lento engimenzela yona. Hallelujah. Lento nje engimenzela yona engathi akayidingi yona. Uba beyidinga phela bengizomzwethi ngiyabonga. Kodwa manje ngoba kabongi shuthi into bengayidingi. Amen. Thina ke makholwa uyayidinga noma uyidingi siyakwenzela ngoba senzeli wena. Siyedlula thina kuwena. Senzele umdali. Amen. Ekuthi uma sengifika phambi kwakhe umlambo walamba ujula phambi kwakho nakhelene walamba wazwabona nabangakholwa wabona nangabezizwe ukuthi ulambile. Hallelujah. Nginako ukudla. Amen. Angenzeli yena angenzela lowa. Inkosi ngibusise. Cha ngihlala phansi bazalwane. Uma ekho othi Jesu ngiyakudinga. Angiyakudinga Jesu. Ngiyakudinga empilweni yami ngiyakudinga emzalwane. Hallelujah. Umuntu ongeneliswa unjengomuntu odlala iziyazi engeke ngizibize. Ozidla kusukela ekseni kuze liyoshona ilanga kulalwe kuyosa akasuthi akukho nje hayi ke sengisuthi ngiyakolala ke manje ke angibisanga lutho nje bazalwane akho kwane ngiyibizileyo ngithi nje ifana nenye into eyabanye abantu nje usukele kuseni aphume kusenethi yakamakhelwane
uyakhwamka sankhwamka potted one. Yes. Hayibo. Awusutheki. Akweneleyo. Cha kawuthathe nanguJesu. Kube kanye. Sawuzamile ezinye izinto wehluleka. Akabuyelela kuJesu. Kuyathandaza. Ake sivala amehlo. Kanye nawe. Nkosi yami. Kanye nawe. Nkosi yami. Jesu aphakamise isandla sakhe sicela nkosazana Mbatha akhuleke nalowo wathi Nkosi yami bengizizele ephathini nako sengizithela kuwena vuma phakamise isandla sakho Nkosi Jesu nathi impilo yami ngiyafisa nami ngihamba ngiwubaba oweneliswayo ngingumama oweneliswayo. Amen. Umzalwane mama oweneliswayo. Nami ukunika u10 ubaba. Ngiyabonga. Ngiyabonga mnguni. Bonga lo 10 rand. Ukhona usho njalo uthi Nkosi Jesu ngiyakudinga empilweni yami. Uzothandaza unkosazana. Kanye naye lo. Hayi mayingekho bazalwane. Hayi. UNkulunkulu ukhulumile. Amen. Sithandaze le Mbatha. Sibongile baba wethu. Ayo. Sibongile dwala lensindiso yethu. Sibongile wena okhona emaphakadeni. Umhlaba ungeke abikho wena wawukhona. Siyabonga lizwi lokuphila. Khulume kahle uthi ohlabelela liyasisiza lona. Ukunqoba ukona. Sibongile baba ukuthi ufisa sibe labo bazalwa nabahamba uKristu ehleli ezinhlizweni zethu ukuze lidunyise igama lika Jesu. Sibongile baba ngale nkonzo yonke nezwi lakho likhulume kahle kanje ngoba emalanga ubonile baba ukuthi lona esilidingayo. Lona baba elidingwa ileli khaya nathi sonke. Siyabonga baba sikhulela ukuba lihlale livame ezinhlizweni zethu ukuze kulethele udumo nenkazimulo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Kanye nawe.
Khona iculo bazalwane kafushane nje belisenhlizweni yami mina ke ngiculile la esibili so ngicela sisi ungiqalele iculo lami ngilithanda kakhulu naleli ngiyathanda kakhulu kodwa leli khona leli ebelisenhlizweni yami yangibhalela imali hayi ke angawaqedi ngamoshi isikhathi bazalwane sekulate kakhulu siqale late ngithanda kakhulu ukubonga abazalwane bonke egameni lika Jesu ngibonga kakhulu amen abaqashi bami egameni lika Jesu anginamahloni bazalwane ngabo ngoba bazalwane nje ibona bazalwane kungumusa sebeshilo ke bazalwane uthi ngiyadefa
injabulo yami ngibe na ya but ngiyamthemba uNkulunkulu uzongisiza ngikwazi ukukhuluma ya sibili lami bazalwane ekade laba senhlizweni yami uAndrew yazi hayi sengobatshela endlini abanjalo ngoba ngeke ngikwazi ukukhuluma English. Ma'am, I won't speak English now, but I explain for you on Monday. I want to say thank you so much to come. I wasn't know bazalwane ukuthi ngiyathandwa. There's my song. Ngiyathandwa ngikuba obayede Hey, my dream come true. Ngabona usuku la namhlanje kade ngalala basenhlizweni yami ngathi bazalwane thina sasizalwa abazali ababephuwa babengenawo amandla ukusenzela ama birthday. Kwathi mina ngithe uNkulunkulu ngoba sengiphile lawo mandla ngokusizwa ifamily yami ingisupportile bazalwane abaqashi bami bangisupportile kakhulu mangibatshela nje ukuthi naye last year my madam was 50. He went in Cape Town, so that's why he said Thandi, you have to be a queen. Yeah, naleso singisami esifishane kodwa ke engikwaziyo angitolikelwa. Hayi bayazi nje bethi no 20 years akaze kube khona umuntu othi Thandi uthi. Yes, bayangitshela nje ukuthi Thandi cook this bazofika ngikwenzile. Thandi clean there bazofika ngikwenzile. Umfana wami Thandi when he went in university azange babuze ngangingena even cent ngoba thina abazalwane sesithi imali siyayibeka ingabekeki. Kodwa abazalwane azange bangihluphe bathi Thando asambe siye ka game. Into nje yokuqala engibonga kubona kakhulu uyathi laptop oyithandayo noma ke bazalwane ke phela ngoba bangizwa uyakhokha kancane bayizile le laptop uyakhokha kancane uzuqede kodwa bayangisiza nje bazalwane even ubona ukuthi awunako ukuthi boss but asiku boss siyaku boss lady siyaku boss lady boss lady I don't have this uzokunika bazalwane noma uzoyikhokha hayi ukuyikhokha uyayikhokha uyayikhokha kodwa bayakunika. Hayi bazalwane ngiyababonga labantu ngoba imisebenzi bazalwane namhlanje ngekuzusho ukuthi mina ngifundile bakhona abanamajazi abawuthola umsebenzi. Nami bazalwane kwaba umusa ukuthi ngithole labantu. Yabo nje laba bangale I wearing izibuko. Yeah. Lo ngale udokotela wezibuko. Balifuna nje ukutesta izibuko ucheap. Wale wanginika nje ngamakhadi wathi Thandi take this card and send to your church. He's a Christian ke guy. Bama Christian bayakholwa egameni lika Jesu. Laba abanye ke ngeke bachaze. Bazalwane ngiyabonga kakhulu sengisho ukuthi nje nofuna izibuko ukhona
Terence ngale yesibuko. Yes, bazalwane ngibonga kakhulu. Bengingazi bazalwane ukuthi ngithandwa kangaka. Yazi nje ngithi ngithi ngibona ama present. Ngathi hayibo Jesu umshado. Umshado kodwa wasezulwini. Ngoba kuthiwa bazalwane singafise kwala emhlabeni. Ngoba iziphiwo ngeziphiwo bazalwane. uNkulunkulu iziphiwe zethu azilingani. Nami nezangiphesona nokuthi nje ngibe nomuzi kuwumusa bazalwane. Akona ukuhlakanipha kwami. Ngibonge noSilindile ngingemkhohlwa kuqala. Ofuna ukuthungisa ukhona uSilindile emndaweni. Ngingamoshi bazalwane isikhathi abantu nje nami engizama ukubaveza yabo. Bazalwane ngiyabonga kakhulu ukungisupporta abazalwane bami bonke nokuthi nje badele konke bazalwane kuwumusa. Bakhona abanye bese bexolisile kodwa ngithe ngiyababona hayibo bakhona. Kusho ukuthi bazalwane ngiyathanda bengiwubani. Bazalwane kuwumusa. Ngibonga noSeshini ubaba umfundisi ukuthi ngihambile endleleni. Bazalwane kwasho ukuthi indlela inomqansa. Kodwa bazalwane angikhohlwanga la ngiphuma khona. Ngoba nangalesikhathi ngangisahleli noma ngangwile kwakuthi mase kuqubuka. Haleluya. Kwakuthi mase kuqubuka bazalwane. Iqubuka into engayithola. Ngiyabonga bazalwane. Iyasifikela bazalwane. Uyazifikela. Yabo uyuthi angifuni ukukhaya. Angifuni kodwa uthi umoya ingcwele masefikile. Nkosi. Ayikho into ongayenza. Bazalwane ngiyabonga. Ivangeli engalithola. Ivangeli engalithola bazalwane njengoba sekushiwo mina ngishaba abafowethu bafika anytime la. Abasho ukuthi hayi bangena kuyo yonke izindlu ngoba indawo yabazali yomzalwane. Angisabi bazalwane ngisho la endaweni ngiyazi ukuthi ngakhetha uJesu. Akufihli lokho baningi bonke omakhelwane bayazi ukuthi ngazikhethela uJesu. Omakhelwane bawufakazi bawufakazi bazalwane ukuthi abakazi babone kuphethwa indoda noma sekhona imoto emile engaqondakali. Ngoba bazalwane ngathola uJesu empilweni yami. Yazi bazalwane ukuthola uJesu ukwenza utholosisi uthole obrother omama senkonzweni omama bonke ogogo nje bazalwane mina nami umama uShange udele konke ukhonza la Faith Mission. Kodwa bazalwane ngamtshela ngo last minute kodwa ngashonga ukuthi Thandi ngeke ngize ngize ephathini yakho ngoba ngisho mangingakwenzekile uNkulunkulu ngingena amasenti wokuye esontweni lami ngeke ngihlale endlini ngiye la Faith Mission ngoba uyedwa lo uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ngakho konke. Yazi bazalwane ngize ngimxoxela indaba phela ngiqhelanga lezi ngixolele ngizosuka mhlawumbe ezosuka ngoba ngiyabona bazalwane ngisukela abantu mina abasukhona abasuka kude kodwa basinje ephathini yakho sisithandi siyeza. Khona nje she's my friend, she's coming from Cape Town. Ngisukumetiza ababali ke uSisinoma ngangisebenza naye wakhula ke bazalwane nangempilo wahlala ekhaya kodwa usuke from Mthatha wathi Thandi sihlale naye endlini. Bazalwane baningi osisiphamela Pandor basenje sisithandi ngeke singezi cela ngisukume Pandori nomyeni egameni lika Jesu. Ngibuze inkosi lezi bazalwane bayakholwa egameni lika Jesu.
ngeke nginiletoze nonke bazalwane kodwa nje ngiyanibonga nonke egameni likaJesu bengakulindele lokho yazi nje ngidinga empty room ngifake wonke lama present then yazi ufuna bangithathe ngiyobangiqashela indlu manje yazi ngihambe ngiyoziqaqela ngibheke yithi bazalwane kani ngithanda kangaka imani ke bazalwane ngixoxele ngindaba umkhokheli wenu umkhokheli waseBrema uthi yabona ke makathana ngoba mntanami iziningi lento zakho ngiyazibona uzonginika lezi ezindala ke zakho ibhedding yonke endala ngithi ma uzobathi ngizothola ibhedding uthi I know so nje bazalwane kuumusa kuyinjabulo angifuni umosha isikhathi laba kakhulu basigcina isikhathi ngiyabonga kakhulu kunina nonke bazalwane egameni likaJesu Amen. Ngeke ngisadlula. Sicela nje ubhuti uMr B Peace mamane uyazihlabelelela ke bangcwele ozokwenza ivote of thanks. lelo ngendlela emangalisayo siyambonga kakhulu ke bazana uNkulunkulu ngayo usisi njengoba senimchazile uyiloku enimchaze yikho usisi wethu bazalwane unothando olumangalisayo uyaye uthi uze kuyena uzitshena ukuthi uwena wedwa kuthandayo kani engangathi uzwela ukuthi kuba sengangathi uthanda wena wedwa umunye umuntu cha uthi uyabheka mase kufika kuvusi athi yeba 4 uthi uyabheka ngathi uthanda uvusi kakhulu nje kunakuwena unjalo bazalwane so dadewethu siyakubongela kakhulu mfowethu usuku lwakho lube impumelelo siyanibonga nonke bazalwane kakhulu siyabonga ngizodlulisa nje ukubonga egameni lika Jesu ngithunyiwe ke ngale kitchen ukuthi kuyacela obaba nomama ebefundisi nkosazana baye nje lapha eDaningi elounge egameni lika Jesu baye lapho konke abazokuthola bayofike bakuthole khona abanye ke cha bahlale nje khona la konke kuzofika ngaleyo ndlela bazalwane siyabonga kakhulu siyakubongela dadewethu okay kuthiwa ngikhulume nami isingisi egameni lika Jesu I don't mind yasikhuluma nami isingisi Dr. Suken the Suken family you are asking ukuthi ni okay no bazalwane sesajwayela ukuthi uhlanganisa isingisi nesizulu manje mase ukhuluma nje vele uhlanganise konke. Firstly, I greet you all in the name of Jesus. Amen. You've been asked to go to the lounge
where you're gonna get everything there. Thank you for coming. We really appreciate you in the name of Jesus. Amen. Siyabonga ke kakhulu nonke bazalwane nonke. Nihlale nje nikhululeke abefundisi bayacela ukuba baye ngale kanye noma babefundisi egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu bazalwane ukulenza usuku libe impumelelo. God bless you. Amen. And cake cutting Mr. Mhlonyane. Mr. Mhlonyane, the cutting of the cake. Molweni ilishwa lami andikwazi ukukhwaza ngenxa yoba ndingumhlonyane. Ngeli xesha babegula kakhulu abantu sekunxenye namayeza kwathiwa makuzise umhlonyane. Bandikha ngolona hlobo bandifaka nasemanzini baphila kodwa. Baphila kodwa. Ndinikwa le ndawo ethi unyana womntu wayesepatini kwaphela iwayini. Kuthe bayiphela iwayini wathi unina abantu badangele kuba buphelile ubumandi. So kuthiwa mandize nekeyiki ayimandi bethu nana kodwa izatyiwa ndim. Kuthiwa ndim ozasela ikeyiki. Ayizusiwa ke le keyiki ingekabikho imela apha. Bathe bayamthanda kodwa bamlibela bamphathelanga imela. Sisandi indlu sekurentisela yona isematatiyeni. Hayi ma uthevuni wazafunela indlu. Zizaba ninzi zimsinde xa seke phaa kuba amakhalibhotha azafuneka ebuye ekhaya kuzashiyeka ezingaphakathi. Utata umfundisi hayi nguye. Utata umfundisi uthe xa ethetha apha wandikhumbuza uba kukho ibali elincinci andizuyeka ukuthetha de kuzimela yokusika apha. Utata umfundisi undikhumbuze into yoba kukho ibali elincinci elithi kwakukho impukane nenyosi. Yeba tata, inyosi uthi kumpukane mabayotya kwanyosi kwakunje kuGold kwanyosi. But xa begqiba kutya kumandi athi inyosi ndizaya kwakho kumpukane ndiyotyela kwakho. Xa efika kwampukane wafika uyayibona mos. But ithi impukane noba ungagxeka uthi kumdaka kwam kodwa ndizofela apho. Ndizofela ebisini ndikhutshwe ngecephe. Ithetha uba ngeli xesha bakuthiwa bolahlekile sisi wazibona uba ufana nempukane engazufela ebumdakeni ezawufela ebisini. So yindlela yokuhamba yobomi bethu leyo. Mamela ke sisi ikhekhe nali ngethamsanqa ligold. Ndicinga umama uthethe imela kuba nayo igold. Hayi ke seyisondele. Sisithandi sicela uze ngapha mama kasisithandi sicela usondele ngapha. Hayi noba mama usisithandi ume noDr. Simamani.
kuba kaloku kwabangugqirha wokuqala ukuva xa leshushu athi uyagula ingekamse kwagqirha ndithi ikwangutitshala wakhe wokuqala ukumazi uba ufundiswa ngoluphi uhlobo nokuthi kwakhe mama waqala wathopha kuye kodwa ke kukhona ixhego lalicanda inkuni kuba makube shushu phaya angeke sekushiye tata andizothetha nantsi intombi yakho tata mayisikele ikhekhe iza tata kodwa xa sizawusekela ikhekhe uze ukhumbule la mazwi sisi uba besibukela icricket besisawuthi ku-half century kuba sijonge u-100 abantu balapha bafuna ufikele kwi-century ngokwa-cricket ndicela nibambe imela zenu asizucula ke basekho mtshatweni uthe akawufuna umtshato seketshate phezulu usatsho sisi kodwa iibhosi zakho zikubonisile uba usashota mani bonke bebebambene kanje apha ecaleni kwakho uba kuyafuneka kweli cala mama ndicela ndisikise usana lwakho uyisike kathathu kuba ndibathathu utata uzawumela bonke ootata balapha xa kegwinya utata notata bayagwinya phaa ezantsi ngoba bazoyifumana umama ukhumbula xa wayesike lakhe lomtshato yes ngoba ke sisithanda unyana wakho andimbonanga kufutshane utata kwanquma apha kuqaleni kwam ukhumbula olwaa suku kwakuzeza ngalo umntanakhe okay ke imake kukho ababazi bezithe phaa bazawucula u-birthday to you siphakame sonke futhi sicule u-birthday to you ukhona la sisithe xa icula phaa wathi ucule enye ingoma khanda hayi ucule enye ingoma ndaqamba ndisaba ukuthetha kodwa heyi sawuthetha ngenye imini Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sandy. Happy birthday to you. uma uthi noba ndingamputhandi uthanda ufike ngenxa katata futhi noba ndingamfaka uthandi kodwa tata wetshilo athi uyakuthanda siyabulela bazalwane ndingumhlonyane ke mna ikhekhe kuthiwa zizawushiyeka kum ngabutshula kuthiwe nizawuhamba nina nini oku kuzawushiyeka kule ndawo masibulele besokubungiwe ekhayeni enkosi Amen. Uyangihlelela ehlolisisa imicabango yami yebo bengikuba nikise